Woza sibari. Angeke ukwazi ukunikela uma ngabe ungakawunqobi umoya wokuyesaba imali. Into odinga ukuthi uyinqobe kuqala, very soft, umoya wokuyesaba imali. Abaningi bethu la siyayisaba imali. Wobheka makucula ama-chorus, uya-rejoice, maku-worship uphakamisa izandla, makuthiwa siyemnike ushintsha same time, awubi right vele, futhi awuzwani nomuntu othi awukhuluma ngendaba yokunikela nemali. Umoya we-poverty ukwenza ukuthi uyinyanye into ezokukhipha ku-poverty. Yabo nje bangishumayela nje, abanye bathi njengamanje, "What a waste of time." Bathe khona umfundisi lapha oshumayelayo u-busy ukhuluma ngemali, akashumayeli. Sifuna the word. Kusiza ngani ukushunyayelwa the word na uphuma la uyophuza ijuice ongayithandi? What's the use? Kusiza ngani kushunyayelwe the word na uphuma la uyodla ukudla ongakuthandi? Ngoba mangabe usen inhlupheko ibangulaka. Umuntu ongenamali unolaka ethenga. Mawuthela ushukela uyakubheka, akabafuna ubalilayo ukuthi iy'ngane azidle iy'layo ey'ngaka, amaqanda uyawabala ukuthi amaqanda ebengaka izolanga. Inhlupheko ikwenza ube yi-security guard, ugada ukudla ukuthi amafutha ngiwashiye la, niyamosha, ngiyabuya amafutha asele. Inhlupheko. Awuhambi ney'ngane zakho uma uyogrosa ngoba izokuphazamisa, ihambe ithatha izinto ongayifuni. Inhlupheko. Umuntu ohlele enhluphekweni unolaka. Uma ngabe uzopheka funa ubuze yena, ungapheki into ethandwa wuwe ngoba uzosuke upheka into engaphekwa. Akuthole kunuka kamnandi uphekile, kanti upheka inyama ebovu. Akubuza uze uyipheka nje, uyakwazi ukuyithenga inyama? Wezwa ngobani ukuthi inyama ebovu ingadliwa ngolwesibili? Wena inyama ebovu idliwa ngesonto. Inhlupheko kwenza kube ngathi u-strict kanti usenhluphekweni. Inhlupheko kwenza kube ngathi uya-economize kanti ucindezelwe. Oho, mawuthela upetrol awukhona ukuthi ngicela u400 to relax. Nakuthela upetrol intamo uyikhipha yonke, ufuna ukubona ukuthi bafake yena ngempela na, ngoba kade sidliwa thina. Inhlupheko, inhlupheko. Noma uyafona uyasheshisa, "Hello," khuluma ngasele iyaphela i-airtime yami. Hayibo, inhlupheko. Hayi, Bishop. Inhlupheko. Mangabe usuke enondweni uza la ufuna abantu.